Siyabonga. Hey sekunjalo. Yeba bemavuso. Hey ndoda sekunjani na indishi. Ngoba indoda emkhakha mningi indoda. Asazi oriqala bamahashi. Kumalo ozana nama 10 rand wena bafowethu. Wozani ingane zakwethu. Ibaba uhlukane ne10 rand ne20. Ujwayele lo mkhuba wakho Khumalo. Hayi ama 100 rand awukhulumisa ngithini mina ndoda shaye faka nje lapha ebhaketeni 100 rand awukhuluma uthini awukhuluma umbhobho nge100 rand hayi kahle baba u100 rand lahlele ndishini ungabheki nokubheka uvula nge10 baba nangu Victor uvula nge10 uthi umcimbi phela makuvulwe nge10 into engaphansi kumbhobho vele ngeke ngisakunika Mawufuna umbhobho sekufuneka ukuthi 20 Uwe no baba umfundisi ucela umfundisi umfundisi akahamba umfundisi akasashiyanga nento ushiye nje izwi kuphela akacele nge10 ucela ukuvulelwa ubambe la umnikazi wale moto usasebhizi la indishini Emavuso ndoda hey sivele sathatha nje kuseduzane ndoda sathi hayi siyabona nangu uphungane hayi siyabona uphungane 20,000 ungahlala nje ungashadi uzothola nje i20 nje ngokushada nje nangu umtimande Mtimande hayi khona mtimande ndoda hayi umtimande nje ngoba bese ngishilo kufanele ukuthi ngiphulukele yayisiphi kanti igwili zakule ndawo hayi na umbhobho bayangiphuca hayi angifuni ngiphuce nje uveze isandla kuphela ngifuna ubone ukuphuca ngani hayi envelope ngeke ihlanganise 20 hayi ngeke iyafana newallet ngeke envelope imadoda Ameni 5,000 from Peteractive Tax Association local and long distance. hayi lingiqolele nje yako yethu hayi iphutha liyenzeke iphutha lenziwa umuntu association yonke 5,000 mavuso noni niyasebenza emakhaya ikhona 5,000 association zilakade yena nabe sithi sifuna ukukhandela enye isudu nje yamachita bathi hey uze nenye basho sikushayile nje isudu yamachita mavuso umakoti simuthi isidwaba nje sama 200 nje manje hey okay hey vuso that hayi
yabo. Hey, ayinengaphokutwe emaphezulu. Lemhayise kahleni madoda. Thiwe giya lapha kodwa wena ufuna indishi. So memva kweyipika buya la. Sila uthe usifuna khona. Hey, funeka uvule ikhwama zonke ndoda ukuthi uphumele imali. Hayi ngeke inele nje sikhwamene si1. 1 tunga. Ngibe nesekele lingibambelayo. Yeah. Awubale la ubona ukuthi angeke usayibala tunga. Bali ireke. Ireke uthi 10. Ukuthi rekathini. 30,000. 30. Hindot. I should vele isiqoqo sihamba naso ke mvuso ndoda. Hey. Siyaphakela amahashi lapha ehashini. Aqhamuki behashi, aqhamuki bombila. Yithi sodwa nje sime sodwa nje empuma. Awubafethu. Cha khumalo sivumeni into. Sesithi Ngithinga. balireke baba. Uma uzoshonela ngaphela uma ufuna ukubala ngawona. Hayi sekuyimpama baba Dlamini. 50,000. Impama. Uyayigcwalisa lempama lo. Ngiyayidlulisa lempama incane kakhulu. Ishila mpondo uzokhona ishila mpondo. Phela Baba. Niyalazi ishila mpondo. Kanti nemali niyazi nokuthi ineyilwane bani. Ishila mpondo 100. Angithi uyabona lento impondo ithela lapha 100. Ishila mpondo. Uthini nto. Ungatatazeli. 46. Zwanti. Sizomnyisa namhlanje. Ziphi iqinisalana. Hayi manje ake kuze laba esikuntela sibabone laba khanta lo N17 la sizowadelisa ke manje. Hayi manje sithe siphethe 50 siyayibona ukuthi ngathi hayi incane siyayingeza manje singeza nge-60,000 kusho ukuthi seyimpama ne-10,000 110. Niyavuma sambe naso isiqoqo sethu. L'association niyavuma. Anguzwa baba niyavuma nihlulekile. Siyavuma ngani? Vumani ke simphathe. Uyabona into ezothi inhlayina kusasa inkinga ke le. Ake sizwe baba. Lalela brazo. Lento asisebenzi ngechecking la. Sebenza ngedebit. Uyayizwa lento. Hey association yamahashi 150,000. Uzoyibona mafuthu. Imizamo yabagibeli kulal horse riding eMpumalanga 150,000. Hayi leni silobhe yona lapha emahashini. Hayi leni silobhe yona emahashini Shabalala nisirobhire dandi. Ileni silobhe yona dandi le mali. Nangu baba Mahlangu lana uthi uzobingelela nayo. Nayi nengubo yasehashini. Kodwa baba Robi ngcono bayibuyisa futhi. Isikhala nje vele besikhala ngale yanto yalapha ehashini. Nayi seyibuyile akufani ukuthi usebenzile washada. Nangu uhlanga u5000 uyabulisa nje. Akakasho lutho uyabulisa. Asimazi nje babulisa abasivula uzothini. 5,000 makoti. Akes. Hey, madoda.
Sesoyifaka ku TikTok ivele izwe umhlaba wonke ukwenzakaleni la ngoba sazi Mr Price 250,000 angazi abantu nje phela kwaba i-black card nyanga sekubona ngathi inevelu i-Capitec ivele iqhamuka i-black nje chaza umzamo wabagibeli oh umazisi lo 150 ukhona la sozwa ngawe baba sazi makoti ngcono libanje umakoti kungaze kuthiwe silishintshile leli belinale mali alisathola awulibambe makoti sozwa ngani okay siyashintsha PTA hey kuyala we baba kuyala uyayibona ne PTA association nayo nasaliba phansi kangaka kodwa imavusi kasini njobe ibhaliwe nje PTA 10 vuso 10,000 okay ayimake ngingalahleli envelope nje kuphela injalo niyayibona nani injalo 10 akezomnye hey shemena nisayini kuyohlanganisa hayi ngeniawu naku nizohlulwa iroute phela babathi Barcelona iroute oh umhayisi wama JD jealous down indoda engayisebenza indaba ye-traditional wedding enoshaya white wedding letha mahayisi bayakuphazamisa khuluma uthini phazamisanga nibangiphazamisi baba uvilakazi ningibizile ngimele lapho sengikhona manje seniyangiphazamisa 10,000 iBarcelona iroute kaSherman sithi 10,000 Barcelona laba bamashi ngoba uthe ngizokhuluma nge-envelope ngimzokhuluma nge-envelope le mali mos yonke ngale envelope le yamashi isakhava yekena ki 110 leli ya le isakhava ngoba phela okay bala vuso lalela kuSherman wakho kulikhela uthini ibonene Sherman ulikhele lo wamaphikakani Kagithi nje Sherman ake kuphekise ngana u10 Sherman kube kuhle uhambo kube kuhle ngiyabuya na u10 kuphuti na u10 amaphikakani na u10 yamkenge awusize ndoda ispeed point asikho hayi sizofayile la soba nenkinga kodwa ke bathi yathembisa amaphikankani baba amaphikankani lawo utheni oh uthela amaphikankani utheni la utheni ukuthi oh Vakastro hayi kodwa Sherman man Vakastrom route yes 10 kanti association ethatha umbhobho lana ye5 imeya imeya semsuwaliko angazi ukukhona makhubani ubukhubani imeya ngayibona iyambile akudlalwa la ukuyibulala hayi yenzeni inkomo ezu5 imeya hayi kanikomo malini hayi kahle baba yeah hayi base hawu nasikhethela ukuthi sikuthengela inkomo uyobona na uthengani ungasithenga inkomo hayi kahle baba okay Vakastrom route 10 yeah lo decline phambili 10 mara bathi hayi leli khosa ke baba manje lethi account kamakoti hey
Na unkosi angenizwe namnkosi mana ntshangasi. Lena ke eyasefemeni le mani le yabangana abaphila nayo ubavusa umkhwenyana i10,000 ayasebenza insimbi thina Hayi vuso ibandla lakho lelo hlala nalo. 10. Yeah, hiyo le ifem ithi 10. All right, 10. Ifem. Ay, shaman. Ay, khona shaman man. Le 5 lakho liyangikhalisa man. Awukhulume baba. Sanibonani. Indodana kaMahlakala ke le ekhulumayo. Ngithi ake ngiphakamise nje ngana u5 wami ukhona. 5,000. Yeah, ukhipha imali ye-root ye-association ndoda uwedwa. Hayi uyayisenda. Nangu ntshangasa uzo. Sanibonani baba Mavusi ngale 5 but nje sithi umsebenzi muhle siyabonga. Siyabonga mkazi. Na imike yahamba madoda. Anilalela. Oh mina ngingimashawa. Mphathi nje ngithi invitation ngithole ko West Straight. Azange athunyelelwa ngomunye. Mina ngingimashaba weGTM email. Ngithi ngalo 20. Ubeka phasi. Hayi siyabonga insizwa ndoda. Hayi uyashaya ha. Yeah. Naba bomem. Bomem madoda. Hayi vele ujwayele ukuma phambi kwabantu. Sanibonani. Thina sibuya eMP esikolweni sisebenza noMem uMrs Mavuso. Nathi sithi ngaloko okuncane siyakubongisa Ntombi. Siyabonga bomem. Mayise uyabuya. Hayi ubuyile ushaman. Nayo into efunekayo. Ushaman othukuthelayo. Hey shaman. Yabona kalibheti association uyasefa shaman. hayi ngeke inkunzi ikhishwe esibayeni sayo 5,000 again ngeke 10,000 manje Shaman. Yeah, ivuso ndoda. 5,000 ka shaman sekangale kuma 10. Soku 10 shaman siyabonga. Hayi 1,000 nje lokubulisa uthi hello. No. Okay. Babe Mavuso. Now 5,000 ugcwalisela lo ya 5,000. Baba Mavuso loyo. Niyawazi 5,000 no mama siyawugcwalisa 10. Mabuza phephisa mabuza. Vele hawu. Kunjalo. Na umhayisa madoda isikhulu saseJozi. Uyaphinda futhi 2,000. Ha. Uta. Hayi inkosi yakho. 2,000. yabona ke ngizavana Yeah. lobi amahhala kemche yabo sengiyakwamsisi Kemche. kale ngo-150 ngeza nendima ngize nesitulo Yeah. yabona ngiyakwamsisi Yeah, ngiyakubona. Yeah. Nethi manje iphutho lenzile la. Le Kemche is E1. And uyabona la student nabantu abangaka. Le Kemche mawufuna uzokudala ukuthi kuliwe manje. Ekabani ke le Kemche yini ke manje? Sokuyi1. Uzama basiwa abanyamanye. iKemche ngeke bahlale kuyithi. Kufuneka ushaya idabule uzophila.
Hayi madoda ngiyawuzwa. Dala ngiyangase eMpumalanga nayi intshori iyavela. Ithi Mavuso. Na imafikeni yakho ifikile. Nangu 10. Umbhobho ngiyabona. Siyabonga Mafikeng 10,000. Sasiconfirmile i5 ingenile le yabe sekhadini, i10 ingenile le yabe sekhadini confirmed. Nali 5,000 elinye elizayo. Sanibonani donke. Ngaphakathi isibongo khona la eDlunkulu. Khehla nithi nje nibe nonolelo ode nomama. Nami emaviki laphelile bengikhona na support. Ngithi bantu abadala sikhona ngo 5,000 nje ngiyazinikela ngiyijongo. Apha majongo. Apha majongo lapha. Ngo 5,000 ngithi sabingelela inkundla. Ngiyabuya. Kunomunye 4,000 webusiness 14 16 18 abaziyo bayazi. Kunonke yaxolisa amadlovu omkhulu ngoze ngibiza ungemba kanti khona ugombe omkhulu. Kunosigee awufike wathi ngo1000 kwaba nosigeme game umota wathi ngo1000 kwaba yimi ngathi ngo1000 kwaphinde kwaba uDumisani Sibelane wathi ngo1000 sithi nje siyibusiness ochaphezini bebusiness lawo sithi sanibonani Makhehla. Lo 4,000 lo asikhulumeni lo 5,000 ovela kaphakathi. That asikhulumeni lo 5,000 ovela phakathi. Sase lo 5,000 lo aphakathi uhamba wodwana. Siyabonga Makhehla. Siyabonga. Ndoda ensoli. Okay. Sanibonani. Kunephutha lenzekile la. Le mali okukhulunywa ngakwathi yasefamily angithi niyazi efamily wonke umuntu unefamily la izama khona ngithi yingakho ke nathi sinefamily yethu so makuthiwa i10 akuzwakali kahle so sesihlanganisa amakhanda zathi asenziwe 14,000. Siyabonga udriver kadladla ke lo njengoba limbona gqoka isudu nje imali ka yesokisi kuyakudladla isithenjwa sasefamily yakadladla lesi. Nangu treasure PTA. Uthini treasure la? Treasure's office 7,000 uma biya confirm. Ubuya. Sanibonani nonke njani? Cha ngithi mzala uMadlanga la shada ndoda siyakubongisa. Ubaba ungwenyelo eMadabukela. Nenkampani bathi Madabukela call 14 drivers training. Ithi nje cha akashada umzala siyabonga. Ngo 7,000 batshele mzala. Nevene beligcwele ama cold drink angaza bemangaka. Yebo kunevene elifike phansi nevili ama cold drink ka10,000. Bekuyisipheko nje amanzi apha leMadabukela la nama cold drink ebuye Madabukela. So 7,000 17,000 Madabukela. Siyabonga Madabukela 17,000. Mphuza amanzi nje uMadabukela. Treasurer's office PTA. Uyazwa baba wasemashini. Akukhulunywa ngehashi nombolo ukuthi number bani. Sakhuluma nje ngama office 10,000. Vele ushuthi eMpumalanga isicoco sikithi uyasibona. Kodwa vuma ukuthi isicoco sihambe naso. Sihamba naso ke vele isicoco. Hayi siyabonga Mavuso. Hayi bathi ngabo hey. Hayi bhokisi. Imali noma ibhokisi sicale baba. Hayi imali ibhokisa. Okay. Awuphenye la ngiyeza la ibhokisi. Hawu Mavuso. Libuya kumalume leli. Hey. Ulalela inkulumo zozwa ngenkulumo mthunyiwe ithi inkulumo umalume uyabonga ngibonga ukuthi udadewethu uNambatha yo yes angamvaleli angiyazi inkulumo ngiyadeliver mina ngibonga ukuthi umdadewethu uNambatha yacabanga one angamvaleli uNanhlabathi ayisho ukuthi uNanhlabathi enze njani akashongo
kodwa ubonga nje ukuthi umrambatha akavalelanga uNanhlabathi ukuchubeka ke kuya phambili ke sekuyokhuluma kaNhlabathi 10,000 yamuzi bani umuthini mshana mswile bashana hayi ibhokisi seboxini mkazi vula mkazi anisasho lutho hawo nabo lutho itana nje lodwa buti itana nje lodwa hayi awuhlanganisa into yetana ndoda hawu upho hawu masiya into kahle hawu ziya hayibo itana nje itana hawu nyobe hawu vuso shothi itana lodwa lingalimaza ndoda hawu hayi kasini ake kubuya amadoda ombili yini itana hayi awungasho ngomlomo masiya yini itana ngani nginika into ngizosho ukuthi hayi itana hayi woza puti oh ake ngithatha umgazi sanibonani nonke emcimbini baba Mavuso nawe mama Mavuso sithe nakho omncane bese take nisiphe khona ngoba ihlanganisa umshado namhlanje i-fresh le eflyer le ngizothi ukuthi ikuyisebenzisa abafowethu kancane ibuya kuba bomgazi noma amrapodile noba Malaphe uJimmy. Siyabonga mfana. Sanibonani njani igama uSydney yiko lokho sikwazile ukucontributor baba Mavuso sithi masizovakasha sicela nisiphekele ngayo. Siyabonga. Iyalunga into yetana. Into yetana kwinto yetana sambeni bafuthu kude goli. Ngithe umbila uthe ukhuphuka lenzani manje. Yebo sanibonani. Ingane lezi ezika Goodbow umbathi. Nangihamba nomfowethu asinalutho. Angikhulumi kakhulu ngithi sibali. Sanibonani. Mavuso. Ngicela ukubonga mfethu wafika umncane ngabayo. Ngithola. Wasisiza kakhulu. So mina izingane kambatha ngizoletha imali. Ngizozama futhi. Enye ngizoyiletha ngesinye isikhathi. Mase ngilungile futhi. Kwamanje ngiyancela. Hayi siyabonga ndoda. Siyabonga mbatha mfana. Itana leli. Madoda igwili zase ngobe sprayed kuthiwa kuneyigwili. Sprayed. Hayi nangiphoca nangidumaza cabashe kudeni kangaka. Ngidurela ihotel abafana nalale khona. Nasi sprayed. Siyavala. Kanti kuvala umbila bafethu besithi kuvala umbila. Hayi siyabonga Mavuso. Sesihlulekile hayi ngeke tu. Naso anilalela. Sanibonani. Impumalanga yonke le. Mayflower izoshaya 20,000. Ngiyabonga. Hayi lela kusi 20 le. Ngaba i10 nje leni. Hayi akusibethi 10 lot hayi. Ishayile Mayflower ithe 20. Izosishodisa nje ngoba phela uma besishaya i-calculator kuzoba ngathi sekunomkhu lento esiyenze esingayenzanga kahle.
i10 libonakala ukuthi liya straight endishini lingaqali kimi. Siyabonga. Umnikazi wombhobho siyabonga umsebenzi bemuhle. Bomavuso sesicela indlela sibonge kakhulu abajabula abantu abajabula. Ya dog kancane nangu Carvas kaMavuso. Wosa ubexi. Yedok. Jakoko. Abanje kawalingane mfana. Khanya phezulu nge100. 100. Jakoko. Ukhawashi wami. Iwashe ekuseni imoto lizekushona. Akune 500 yena unginika 100 rand. Cha kuhlupheka kodwa kufana ngithi. Yelas. Yemashisa. Sinja zami lapho. Number 1. Nangu icupha umshana. Bando? Oh, biyela ne dog. Dog my dog. Yokugcina 20 le. Iyavala. Umama Mgenge ukhona akekho ukhona. Mama Mgenge. Uthi ngoba iWomen's Month. Awungeni baba lapho. Ngoba iWomen's Month 20. Yokuvala. Baba, Women's Month. Hey. Hayi lena vela ingena sendishini. Le ithiwe nje Women's Month. Inje. Madoda. Hey, madoda. Kube bakhona naboma. Awusifundisele Mambatha ma. Wosa mama. Nansi sisibonga okuncane kubonga okukhulu. Siyikomiti lasekwandeni. Sithi ngo 2000 rand halala. Siyabonga ikomiti lasekwandeni siyabonga. Sasifani baba. Ngabe sebenza iphutha ndoda ngeke siphume emele. Ngeke siphume. Inkosi yomgwaqo le. 5000 yami ngithi akathenga umgcazo manje ngoba ngishiye eNewcastle nge8. Akathenga umgcazo ngoba vuniwe manje. Ibhodi le. Asibhodi. Umnaka. Njengoba nizwa kuthiwa kunabantu ababoshiwe la badiza ngama-fake. Babashiswa yiyo le ndoda. Siyabonga futhi mamkhulu. Manina nike bonke kumalo kahleni. Sanikusonela umcimbi. Ngizofundisa njani abomamkhulu ukuthi benzeni? Mani ulalela.
Sanibonani. Ninjani? I like to thank my husband. Unginikeza second chance yokushada. You know? Yes. Okay, guys, siyabonga usupporta. Ngakho konke okukhulu kunako konke ke ngizobonga umyeni wethu. Today ke ngizoconfirma ukuthi umyeni wethu. Yes. Akhona ama-side chick la. Awekho. Bakhona bomamncane. Guys, aseki space invalile la. Kuvalekile. Kuvalekile. Yekhumalo. Ithi ngikunikeza iresiphi. Ithi iresiphi. Thanda umkakho. Umuphi imali. Siyabonga guys, anginawo amagama amaningi. Umndeni uyanda, wanda umndeni. Awukhulu umuzi. Ngiyabonga nakuwe sesiwami, you are more than welcome. Ukuchoda ngikunikeze mina bengithi ngizothanyela la ngalama bloom ami. Ngoba vele lama bloom. Hey, into engene lapha ebuffini. Wathathe Okay, lama bloom lawa like umthanye bengifuna kube clean la. Izibi zisale amadimoni ahambe kusale mina no my sister. You are welcome. Ngithi ngicela ningibongise. Mele sithi awu halalala. Awu sithi yela. Halalala. Ngoba aningobiseni bo. Sebuze watamana. Aningobiseni bo. Sanibonani. Yo. Ngishaya uvala. Kodwa ke anginawo amaningi. Ukubonga nje kuphela. Ngizoqala ngokubonga uMavuso.
ngibonge uNambathi. Ngifikile ke mina la khaya ngamthola usisi kuyo uNambathi. Engithemba ukuthi sizophilisana naye. Vele besiphila futhi sisasendawonye. Sikusengakabi nje nokuthi njengoba namuhla sengiMrs Mavuso besiphila. Ungiphilele mina. Ngicela ukuthi nithandazise. Sihlale siphilelana njalo. Bese ngicela ngibonge kakhulu kuMavuso osigcinile isithembiso asenza. Egcineni kugcine sekuyimpumelelo. Ngibonga ukusingatha kulosuku olukhulu. Ngibonga ke nonke. Ngithi uNkulunkulu anibusise. Ngibonga amashankura. Ningamangali ke mase sithenga imoto solanda iBM. Ngabona ingakanani siyothenga iBM. Yebo, ngemali enisiphe yona. Siyabonga. Ngibonga abasekhaya bakaNhlabathi. Uqale si prepare umsebenzi. Ngibonga bamavuso ku prepare umsebenzi. Konke kuhambe kahle kuze wafika namuhla. Ongabi nokuqabana nezinye izinto ezivela emaceleni. Ngibonga kinonke. Amen. Khuluma boss. Khuluma boss. Boss, baba ka Moses. Hale athi ngiyalithanda emadoda ake ngehle ngiyolibona. Hayi, ngabe lila. Yazi yile liphushe lo msebenzi. Ibadada. Ngivumisa ukubonga bafowethu ngashonisa isikhathi. Ngivumisa ukubonga emndenini wakithi. Obhuti komamncane kubantu abethu ngibonge kubaba bonke kade belale ngisebenza nabo ngibonge angazi onke umuntu la ngiyambonga ngithi uShemba abe nayo unyazo ezulu amen. Ngicela noma behamba abantu kube njengoba befikile kungabi nezingozi endleleni kube kuhle uNkulunkulu abagcine akukho engakusho ufuna mina ngiyobamba ini isikofela kumaphi ngesikofele ngiqinisa isikofela ngaphuma emseleni ikhuba bese ngibonga ke sengivala kunentwana yami kwakuyi-squatman namhla isigwili siyangihlula baba umgenge nomama umgenge ngicela beze ngaphambili bafowethu kunje nje wawabona abantu abasuka eGoli bayeke yonke into abayenzayo bafike bahlale baplanela la baphume angazi ukuthi ngingabonga ngithini umsebenzi wabo lapha yibo nje abalento le angazi nami ukuthi benzani ngafike ngathi mina bama umgenge usho ukuthi wafika ubaba umgenge naye efika sabuka wahamba athi ngizobuya nomama hayi nasifika nomama sama la sabuka waphuma ngamthola esemelapha ngenhla wathi hayi le ndawo encane mama ngathi hayi inkulu into awumle ngifuna nje ama stretch tent wathi uyahlala wasuka umoya umalapha wabuka wathi baba wathi baba la ngifuna kube ukuthi waplana washutha wathi asama manje ngithi uNkulunkulu ababusise abakhulise akhulise ubaba umgenge uyahlupha bake bamkhiyela afona athi ngilelela egate angifuna ukungena ngithi ubuyaphi athi uhlala khona ifema yakhe benomtshali uhleli khona sihambe simncenga lo baba mabhene ingubhlungu baba mabhene uyagula yasi ngubhlungu uNkulunkulu ngicela amkhumbulela ekhona besiplana naye ahlale kubaba umgenge alale ngaphandle ngilanga khona besasiya khona wafika late awuba umgenge wafika late hey lo mfazi songikhili phela ngilale ngaphandle yini wenzeni hayi ngibuye ngo1 ebusuku manje ngithi ngicela ke
uNkulunkulu haya ashaye lelo dimo lokubuya ebusuku ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise amen sesibhedlela wozani ke bodladla na ithempeli lakhe leli ethanda ukukhanya ethempelini bayanibesa siyabonga asikisi ngiyabingelela ethendeni mina ngithi ngicela kunambatha mntana baba okwakho lokhu sithi siyabonga ukungavali engabe ngizovula yini nanibonga abanye ukuthi abavali siyabonga ungavali wena sowushaphazi ngonyawo ngaloku nanhlabathi konke lokhu sithi ukuqhubeka umhloniphi unambatha siyazi ukuthi benihloniphana njani ungathi namhlanje ngoba sowumisisi sowuqala umdelele siyacela nanhlabathi kuwa ikhulunywa ke ukuthi siyabonga na ungavala basho nix wonke lawa yiyo lawo okay wonke lawo wakadladla wonke lawo sithi siyacela kakhulu mangabe umntana nentombi asafuna ukuthi kuvulwe nanhlabathi ngizobuya ngizokhiphela ukuthi ngicela ukuthi uvule futhi odladla bonke osisi bakhona makoti nangumakoti wakadladla umdala akekho ke umdala kunalo awusho lithi makoti umdala afuna ukukhuluma ezokuvula nokuvala mama mbala ekhuluma ukuthi siyabonga abantu ungavu ubabshelezane ukhumalo eka namfukeni namfukeni uthi nje ucela uhloniphe umamkhulu ayisofika sofuna ukuthatha igatara ayisho ibuye emangwaneni ngamavuso ngiyatoha manje Ninjani lokhu kubuya esiguqweni saladaliya siyabonga kakhulu bamavuso ukuthi usizile ngabe asinali ithempeli uNkulunkulu asibusisele wena siyabonga awu nokushayile nethempeli amavuso khona okuright okwenzayo kodwa emphakathini umsezane umsezane Namacho from Namacho na Kumar. Namacho. Uyakusesi unamkhosi Hlabathi. Ansashaya ama 50 nje. Awusongazibuyele nemali emuva. From Dlunkulu Yende. Ubani bavuso uthe uyamcela? Umtholile? Haya bajabula abantu DJ. Sifuna ukunatha manje ndoda sifuna ukunatha. Manje sesifuna ukudla. Yeah. Tell it up, man. 2000 wokuvala siyabonga machitha nje. 1000 rand, 1000 nend, or 1000 nend. Yeah, 1000 nend. Hotel. Osmani. Yeah, Bolfuno, hey. DJ, open. Cela uyivala. Sisi
Swami. Siswami. Uzosibona la onkimbalaya. Mama. Emadoda wenza ama-100 phela nama-200 senenzani manje? Mama. Uthi sikanambatha. Uthi awenza amadoda ama-100 yes. Otherwise, sayahamba. Haya, samba DJ. DJ siyabona.
Ngiyajabula ufika lapha eDredezi. Umfoka msezane mina. Okudabula ngidabula leSirayed. Abantu abaningi bazi ukuthi umfoka msezane. Wazi ukuyibonga. Kanti lutho umfoka msezane. Ngoma eyishaya. Senzodlala manje le ngoma yami eshisa ikhothe ishele kanti umfoka. Ishele umntana. Yeah. Mana futhi mana angasho wena ngithatha lapha kwaphela ibhazana esashanda cha ngizobona nayazi kubona ohlaza yahlala isinqasabona njengempezi ngiyafuna babamfuni hayi kanjani akhona nomshaka into engaziyo ngalokho nabantu bekukhuluma asawoze hayi ngihlanga ayikhuleka ngafana wakithi hayi Para essa primeira vai ser um sorteio. O sorteio não foi vocês ali com o celular. Cara, fala lá gente. Alguém me tete, não vai se fumar não. Não vai se fumar não. Alguém olha lá. Alguém tá, autita. Não, vai me a full umso, a computer, a calculator, a promotune, a moeda nele. Spade, Elusone, Lene, Sentine, Igenere, Nazareth, Kaparet, Institute, Azontat, Esavat, Asalanenko, Autita, how to see, Mtogozi, abanko, sebenze office, enabaqolusi, angene clevers, athenga nekesi, enama-hunters. How to know? Amo maso, uronuro, unenika, ufetisa, amo nofundo, kabenge fundo. Alala batithe. Awudlala la ngoma dusela ngantombi yabo nabafana bese ngihamba.
Uzongena ingane zala ekhaya eziperforma zala emzini. Ngiyakhohlwa igama lazo ukuthi ngobani. Kodwa ke sizongena kubhudo omdala siyabona. Ekhaya. Athi awufunela amanzi kabeyami. Awufunela amanzi. Ayekho. Amanzi. Hawu. Sekoze ku stage. Sohlala kanjani engaqomi ngimshela ngimncanga ngithi ngiyisela sekhaya zonke ngibona ngizama. Ngimshela ngimncanga ngofuna
njalo endlini kusonakelayo abanye abafeki begcina ngokuyibuka esibhakabhakeni hayi ngimtshela abafana bakithi ngithi ngiyamthoba ngishengalimele hayi bafana bakithi hayi isashayelwa ngomcela intombi yakhuzelwa manje yakhuzelwa abafana bakithi yakhuzelwa ngiyeza kumzukulu ngiyeza agatsheni ngiyeza khuzani ngoDisemba abantu babengamazi umfowami sesana bebetshela uba bomdala umfana nje osemncane bakithi umfana nje osemncane kuzedulayo awuthi ngiphuza amazi uthi DJ bethethele ngoma Msesana isiqomile impilo nje ngoMadlangala bizuMadlangala athi amqoma impilo Samba DJ Songela la ngoma nabuyela mahala ukuthi ekhona mele ke pitolo ufike khona Kusa ingane ekhaya ezoperforma unezinsizwa ezithi ngibeke iphepha uma ngiyibona ngisho ngithi umshebe ntombi iqala iqalaza inkomo iqabula iqabula ifike emaqoma asho into ezithathu naqhubeka nje iqala weshilo lenkomo amaqembu aqala abantu baphefumula akapha zinto abaqhamulela amazika amayikeke sambamba iphepha ayikawasha base ngithi kushobile abafana bakithi ushobile abafana bakithi ngoba qhube phaka yawo nginamgqibela ivoli ikhala ngathi mazivele bazizakupha isasovela kuzekama jona osha zikuliseka abantu baqayizi bajama ngoba abaphya nje ngabapho tono no Nilisele Sondela ingane zala
Oh, badlala ngami la. Ambasayi prepare DJ awuqala ingoma la. Ashape piano mo. Akho jive kube mnandi. Usama la Costa la. Ngithi face. Yema la Costa mademana. Yema la Costa mademana. Ngithi face. Yema la Costa mademana. Yema la Costa mademana. Ngithi mafuso. Yema la Costa mademana. Yema la Costa mademana. Ngithi mafuso. Ala DJ man. Okala DJ. Ngithi mafuso. Yema la Costa mademana. Ngithi mkema. Amala Costa mademana. DJ Salada. KLT 794 MP. Ipoleli Blue. Stella Fulizela bafowethu. D'accord.
Sanibona. Hamba laba abamodlayo, uyabona laba abamodlayo. Okay. Ngoba kusoft. Uyangikhola bafu. Sanibonani. Sanibonani. Igama ngingumpheni wakangwenya. Khona la emkhonde emadanci kwangona isigodi lapho ngiphuma khona. Ungumzungagolide. Umfaka bhatabhata machamhlophe usuledumela onguphezulu ukuzana zimbi zabe mana zonke ubasele vukutemeza. Uhlengentenge zamehla isikhaboni nabathule belengwada ngene ekhaya. Ayihlangani nasekhaboni nakhona wamavuso. Kodwa ake ngibonge ithuba lokubala. Ake ngibonge ithuba ngiphinde ngibongele futhi noma bokuncane. Asiqhubeke DJ Yasamba. Mama nilizeleni phela nizwakala ukusebenza. Angikhuthazeni akahlasipheli nyawoke. Yebafowethu ngicela amafleti lapho nithi Tsovicho. Yebafowethu ngicela amafleti lapho nithi Tsovicho. Yebo mama ngicela nilizeleni nithi Kwishi izinto tifuna ukuyolala kamfazi omncane uma uhambe vele ngiyabona ufuna ukulala la endlini uvele uvuke ngola kama ufuna ukuyolala phi mfazi omncane mina ngazi ngayigcina nini indoda ingcono ake ningeke nje khombisa abantu mhlambe
Afrika. Hey, no man. Wale mtekna. Asante Dala Pinot, Dala Timisi, Dala Caseho, Vegas Fortunato, Yagiswa, Sofito, Dala Pinot, Dala Timisi, Dala Caseho, Dala John Jonas, Vegas Fortunato.